ngiyabonga i-support. Awubona unjani? Sanibona sisi ninjani? Siyaphila. Umuntu bayigama? Uspecial waNkosi. Uqhamuka kiphi wadi? Sisebaqulusini Fryhead. Oh, that's good. Yini ekujabulisa ngosuku lanamhlanje? Engijabulisa kakhulu ukuthi siyi-MK siqeda unyaka namhlanje sibambisene kumnandi sizokwazi ukuthi sikhiphe amabhulu lawa e-GNU. Yini oyilindele kwinkulumo kamongameli namhlanje? Ukuthi azame ukuthi ashintshe lo mthethosisekelo okhona njengamanje lo kaRamaphosa, ukuthi azame ukuthi asihambisele bonke labantu ama-foreigners asihluphayo la ezweni lethu. Ngiyabonga Bhodi. Siyabonga nathi sisi.